Kubongwa amakhamera ngesikhathi kuvela laphana ke ivideo kubulawa ngesihluku laphana ke udriver wawo ke laphana ke imoto laphana ke zona ke ezi-requestayo mbukeli ke ngikubingelele phinde ngamukele kwesimanje sikulisela zona indaba efika ngaso ke isikhathi kutholwe ke imoto ke ishisiwe kanye naye ke laphana ke isidumbu sakhe ke umshayeli phakathi kuleyo moto ke ebekade ke ituna noma ke ibitshotshwa ngesikhathi ke kubulawa yena ke laphana ke umshayeli wayo le moto mbukeli ke nansi ke ivideo lena ke etshengisa ngempela ke laphana ke owesifazane naye ke owesilisa bebulala yena laphana ke udriver wayo ke imoto lena ke etholakale ishisiwe mbukeli siyabonga.